Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ake sikhuleke. Baba, siyabonga ntambama, umusa wakho nothando lwakho luyasimangalisa. Sibonga Nkosi ukuthi usuku nosuku uveza izinto ezintsha empilweni zethu. Ngempela uthando lwakho luyasimangalisa. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu sisondele esithebeni. Nkosi, nangalesi sikhathi ukuba sidle lokho silungisele khona kulolu suku. Akungabi-ke Nkosi ngokuhlakanipha nokuqonda kwethu. Kungabi Nkosi nangokufisa kwey'ngqondo zethu zenyama. Kodwa kube yilokho Nkosi obonile wena ukuthi siyakudinga. Khuluma-ke Nkosi nathi ngamunye ngamunye. Silalele, fihle-ke Nkosi elamizwi. Kuzwakale wena ukhuluma nathi. Siyadinga Nkosi ukuzwa izwi lakho. Sikunike udumo-ke Nkosi ngalolu suku. Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Ungu-Alpha, ungu-Omega. Umhlaba ungakasekelwa, Nkosi wawukhona. Wakhombisa ukusithanda kwakho ngokuthi usenze ngomfanekiso wakho. Siyabonga. Khuluma nathi-ke Nkosi, biyela izwi lakho sisazolifunda. Usiphe ukuba Nkosi sibe nokuqonda kokumoya. Siphe ukuphenduka kumoya. Usiphe ukukhula kumoya. Sicela konke Nkosi esikudingayo ukwaziwa nguwe. Ngegama elihle likaJesu Kristu inkosi yethu. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Phinde ngibingelele bazalwane. Ithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga-ke bangcwele ukuthola leli thuba. Uma ngabe silalela ebufakazini, sibuye emkhosini, sibheka uNkulunkulu, izimangalisa zenzayo kulesi sikhathi. Ukuba bekukhona ababhali abasuswe uNkulunkulu wabathuma, ngaba yarekhoda izimangaliso njengoba kwakurekhodwa izimangaliso ezazenziwa inkosi uJesu. Ihambe emhlabeni imangaliso ezazenziwa ngoPetro, abapostoli, imangaliso ezazenziwa ngoPawuli nokubekezela kwabo. Ngabe kuyarekhodwa, kodwa manje akusona isikhathi sako. Isikhathi sokuthi sirekhode engqondweni ukuthi ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu uyenza izimangalisa ezenze emandulo. Simdumise, simbabaze uNkulunkulu. Ngike ngaba nenhlanhla yokuhamba. Akusiyinhlanhla kodwa ngike ngathi ukuhamba imingcwabo. Ngibheka nje enhlizweni yami mangingena kuba naleyo nto ukuthi uthule ubheke. Bese ngiyabona ukuthi yeyi, sikusiphi isikhathi njengamanje. Siyambonga uNkulunkulu nangazo zonke lezo zinto, onke lawo mathuba esiwaphiwayo. Kusinikeza umfutho wokuthi sikhuleke singaphezi. Sibakhulekela abantu bakaNkulunkulu. UNkulunkulu wenyama yonke. Ingakho singeke sajajana ngoba nathi asikho ngcwele. Ngaleso sikhathi ingakho uJesu wathi ongenacala aqala amkhande ngetshe owesifazane. Sonke siyithola kuleyo ndawo yokuthi siyakhulekelana kunokuthi sikhomba ama-mistake namabala. Kuhle sikhuleke. Inkosi uNkulunkulu wenyama yonke. Bazalwane, angikho efakazini, ngisekutheni namhlanje-ke ngifakwe lapha encwadini kaJona.
bengisafisa kodwa ukuqhubeka ngoJoseph, kodwa-ke sekulala ngikhuluma khona ngoJona. uNkulunkulu uyena ozoyipha isihloko enhlizweni yomuntu nomuntu le ndaba, ngoba kimina ithinta izinto ey'ningi, iye yaba ney'hloko ey'ningi. Incwadi kaJona-ke bazalwane iseduze ka-Obadiya eTestamentini Elidala selizophela. Inama-chapter nje awu-4 kuphela. Iyincwadi nje impilo kaJona kusukela ethunywe uNkulunkulu. Uma ngabe siza emhlabeni, uNkulunkulu usidalela indlela umuntu nomuntu ayakuhamba ngayo. Abanye ubathuma, uyababiza bathume ebuncanini, abanye phakathi nempilo, abanye ekuyeleni, ekuphetheni, ekukhuleni, ekugugeni. uNkulunkulu umuntu nomuntu uyambiza amthume. uJona naye wabizwa, wathunywa. Asizwa lutho ngepast yakhe, nokuthi uzalwa ubani, ukhule kanjani, emndenini muphi, ozalweni luphi, asizwa lutho nje. Kodwa sizwa ngokuthi wayeyindodana ka-Amithayi, sizwa nokuthi uNkulunkulu wamthuma. Yilokho nje esikutshelwayo ngoJona. Shuthi konke okunye akubalulekile. Okubalulekile ukuthunywa, message uNkulunkulu ayibeke kuwe. Sizofunda-ke bazalwane, sofunda uJona chapter 1. Ngiyakholwa ukuthi nabade bevula sebeze bavula basemakhaya. Sizoqala ukufunda kuverse 4. Ngicela siqale ukufunda kuverse 4, kodwa akukho lutho olutheni. Noma-ke uverse 3 uyena oye wangithinta kakhulu, kodwa-ke sizoqala ukufunda kuverse 4 bazalwane. Xolo-ke sifundeni-ke. Kodwa uJehova waphosa umoya omkhulu elwandle, kwaba yisiphepho esikhulu elwandle, kwacatshanga ukuthi umkhumbi uyakwaphulwa. Khona amatilosi esaba, akhala, kwaba yilelo nalelo kuNkulunkulu walo. Aphosa elwandle impahla ebisemkhunjini ukuba ubelula kubo. Kepha uJona wayelihlele phakathi nomkhumbi, wayeselele ubuthongo. Verse 6. Kwase kusondela kuye induna yomkhumbi yathi, unani wena olele ubuthongo na? Vuka ubize uNkulunkulu wakho. Mhlawumbe lo uNkulunkulu uyakusikhumbula ukuba singabhubhi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Nkosi izwi lakho, khuluma ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Sifunda ukugcina la bazalwane, kodwa ngiyathanda nje ukuthi ngizoyithinta yonke le chapter, mhlawumbe neyesibili ichapter. Kodwa ukufunda ngizogcina la. Lapha sithola uJona uthunyiwe uNkulunkulu. Uma ufunda laphayana nje uverse 2 uzothola ukuthi uJona wathunywa uNkulunkulu. Uverse 1 uthi kwafika izwi kuJona lathi suka uye eNinive, umuzi omkhulu ummemeze phezu kwawo ukuthi ububi bawo benyukele ebusweni bami. Imessage nje le esimple, umuntu nomuntu aseke wayithola iqhamuka kuNkulunkulu. Ngisho nengane ekhuliswe ekhaya ngeziyalo nangemithetho yezwi likaNkulunkulu isiyitholile le instruction kuNkulunkulu. Uma usuwazi nje ukuhlukanisa okuhle nokubi, usuyitholile le instruction kuNkulunkulu yokuthi suka umtshele lo muntu ophambi kwakho owenza ukungalungi ukuthi uNkulunkulu uyakubona. uNkulunkulu usecikekile lento yenzayo. Mtshele ukuthi likhona ithuba lokuphenduka. Mtshele ukuthi uNkulunkulu usenqumile ukubi ngawe, kodwa uNkulunkulu womusa angasiguquli isinqumo sakhe.
uma nje uzoyisola. Uyazi ukuthi uverse 3 njengoba ngithe uyangithinta kakhulu, ngike ngabona ukuphakama okumangalisayo uJona. uJona uye wathi, uyazi lelizwi angazi ukuthi lingithinta ngani. Mina ngi-right, nginemali yami mina. Ngingaya noma yaphi la ngithanda khona. Ngisuke nje ebusweni balo uNkulunkulu ongibelesela ngokuthi anginotshela seniniva lo myalezo. Sibaningi kangakanani sididiwe imali, bazalwane. Inhliziyo yami iye yathinteka kakhulu uma ngifunda leli vesi. Ngibona ukuthi uJobe wayehamba wayoyikhokhela nje emkhumbini, wayishonela eTashishi. Noma wayenesihlobo eTashishi noma wayengenaso, kodwa kusho ukuthi wayezofika abhukhe nje ehhotela linde, achithe isikhathi, ancebeleke ngoba wayenemali, ngoba wayengekho mpofu, wayeyisicebi. uJobe wabona nje kukuhle kuye ukuthi hhayi, ukuze ngisuke nje ebusweni balo nkulunkulu, awuthi ngihambe ngiziyele eTashishi, uzomthola azomthuma. Inkinga esibhekana nayo ngenxa yokuba nezinto. Mase sinezinto ephathekayo emhlabeni, bese iyehla ukwesaba uNkulunkulu kuphele kithi, ngoba siyazi sizizwa sine-security yesikhashana. Elithi izwi likaNkulunkulu laphayana kuTimotheo 1, ku-chapter 6 uverse 17, athi yalabacebileyo kuleli zwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali, bangathembeli encebeni engemiyo, kepha mabathembele uNkulunkulu osicebisa ngakho konke, futhi sithokoze ngakho. uNkulunkulu uma esinikeza ingcebo, ukunikeza ingcebo ngisho emphefumulweni, awuzungayibona ibalulekile into yakho. Ngangiye ngimangaliswe ngama-missionaries ngesikhathi ngisakhula. Ngikhulele endaweni yasemakhaya, bazalwane, amakhaya ngampela. Uyabona nje konja iphuma, ila ngizalelwe khona, ngakhulela khona. La izwi likaNkulunkulu belifika ngama-missionaries. Yebo, ekukhuleni kwami bese bekhona abafundisi abamnyama ade behlupheka ngendlela ey'mangalisayo, bengenawo ngisho namabhayisikili okuhamba, benqamula iy'nkalo ngey'nyawo. Kukhona ama-missionaries, abantu owazi ukuthi uma behlangana nawe, uma befika ekhaya ungenalutho, bazokushiya nemali ukuthi uhambe uyothenga impuphu. Ubona ukuthi labantu abahluphekile la besuka khona. Uze umuntu ethi ngishiye i-state kababa, ngakhetha ukulandela uNkulunkulu, uNkulunkulu wangithuma e-Afrika. Now, uma ngabe ubheka thina, uma ngabe sesinemadlana ethize, asibe sisakwazi ukumkhulumisa ngendlela efanele ongenayo, noma ngabe kade siphila naye. Asibe sakwazi umlekelela, afike umama ekhala ethi ingane yami ayizuphindela esikoleni ngoba anginayo imali yokukhokha. Ikhona imali ebhenki, kodwa uthi hayi asinamali, zikuma-investment, noma hayi anginayo imali nami kunokuthi nokuthi, ubala izinto zakhe ey'nkulu. Ngidinga ukukhokhela imoto, ngidinga ukuthenga imoto entsha, ngidinga ukwakha iflethi yomntanami, ngidinga lokhuyana lokhuyana okungokwesikhashana. Liye langithinta leli vesi, bazalwane, kodwa angithunywanga kulona. Uthi uNkulunkulu uthi umvini uyawutrima. So njengoba sifunda izwi likaNkulunkulu, kufanele nathi sibe siyatrimeka ukuze uNkulunkulu asisebenzise. Kumele nathi sizwe ipain, sizwe ubuhlungu. Angikho-ke bazalwane kuverse 3, ngilaphaya kuverse 4.
La uNkulunkulu khona ephosa umoya omkhulu olwandle. Ibheke-ke lento. Uye wakhukhumala uJona. Wakhukhumala uJona, wakhokha emkhumbini obheke eThashishi ngemali yakhe angayicelanga kuNkulunkulu. Wakhokha, waplana uhambo lwakhe. Wathi ungengena nje wayikhethela iroom eli-comfortable emkhumbini walala. Uphakeme on top of everything. uNkulunkulu usethi kake ngikukhombise ukuthi nguNkulunkulu. Mhlawumbe sikulesi simo esikusona ingoba siye sakhohlwa uNkulunkulu. Siye sasusa ukwesaba uNkulunkulu empilweni zethu. Sathembela ekutheni ngingasuka la ngiye eAmerica. Ngingasuka la ngiye mhlawumbe Australia. Ngiyohlala khona abantu bangazi nje ukuthi abantu yilowa-ke wami estradini wathi uJesu Kristu inkosi. Sengishintshile lapho sengihambela phezulu. uNkulunkulu alifonqe kwabhano uyaliphosa ulwandle ngiphakathi. uJona wayenenhlanhla yokuthi wayesemkhunjini and waba nenhlanhla yokuthi abantu ababesemkhumbini amatilosi ayiqonda lento ukuthi kukhona o-offende uNkulunkulu, kukhona owonile kuNkulunkulu. Ingakho kunje aqonda ukuthi kukhona umuntu onguNkulunkulu o-in control, ocontrola zonke izinto emhlabeni. Sebekhulekile kwababa uNkulunkulu. Ingimangalisile le ndaba ukuthi hayi bazalwane, ake sikhuleke kuNkulunkulu oyedwa. Sebekhulekile kwababa uNkulunkulu kwangenzeka lutho. Sebethi akukhuleke kowakho. And banokukholwa ukuthi mhlawumbe angasisiza sizwele. Singabhubhi. Ukhona uNkulunkulu onomusa, ukhona uNkulunkulu onothando. Ukhona uNkulunkulu onozwela. Angasizwela singabhubhi. Sesonile-ke sakhuleka kwabanye uNkulunkulu. Kodwa lo owakho angasizwela. Kukhona abathembele kuwe lapho la ucashe khona. Bathembele kuwe. Hey, inhliziyo yami iyathinteka kakhulu la. Kukhona abathembele kuwe. Ngike ngayibona lento yenzeka kimi. Ngike ngayibona yenzeka kimi. Kube khona ozothi nje mama Nsibande ungikhulekele ngingazange ngasho lutho. Kukhona abathembele kuwe ungazange washo lutho ngoba khona into abayibonayo kuwe. Kukhona ukuthi ukuqonde ukuthi lo uthunyiwe kodwa angayenzi into ayithunyiwe. Naho uJona-ke usevukile-ke manje-ke sebekambuza ukuthi ubani wena? Wena ukuthi kunesiphepho olwandlulale. Ubani? Yini indaba yakhe? Ithini indaba yakho? Useyazilanda-ke uJona ukuthi ungubani. Nokuthi yena uyamesaba uNkulunkulu ngoba uyaqonda ukuthi kunjena nje ngenxa yokuthi mina angimlalelanga uNkulunkulu. Uyamesaba uNkulunkulu. Uma ngabe usemkhumbini kuba into enjengama-balcony, angazi bakubiza ngani. Ungaphuma nje ume lapho uyiphose emanzini. Kodwa cha, uthi uJona ngibambeni ningiphose. Useyibona efanele ukuzwiswa ubuhlungu. Uzwa ubuhlungu obukhulu obusemphefumulweni wakhe bokuthi udelele uNkulunkulu. Kodwa usefuna ukuthi kube khona obunye u-external obasenyameni ukuthi bambambe bamphose. Ngizothi-ke namhlanje bazalwana singafiki kulelo zinga. Ngoba ngempela uNkulunkulu uzosidlulisa emlilweni. Ngempela uNkulunkulu uzosiphosa olwandle. Ngempela uNkulunkulu uzosiphosa esiphepheni esimangalisayo. Uma singamesabi, uma singamlaleli, uma singenzi lokho asithume khona. Sithunyiwe sonke
ngithintwe ubufakazi obuke ade bukhona, ngiyangazi noma bayizolo noma sikuthole nini. La ethi umama ingane yakhe encane esikoleni iye yamxoxele isitori sengane yawa yahlikiza. Kuyashisa kakhulu, i-heat stroke ivamile ey'nganeni, ziyadlala iy'ngane ay'hlali ndawonye. So mayiwa le ngane ihlikiza, le ekhulisiwe ngokuthi uJesu Kristu inkosi, iyaya iyosho kulo ukuthi uJesu Kristu inkosi, iyasabela ekubizweni lengane. Ingane uNkulunkulu uyithumile, ingane iyenza njengalokhu uNkulunkulu eyithumile, yasinda leninye ingane. Bazalwane, lingakanani icala lethu? Lingakanani icala? Singakanani isiphepho esisazongena kusona? Awuyicabangele wena ukuthi mina mangabe kuthiwa uNkulunkulu ngifake esiphepheni, uzongifaka kwesingakanani? Singakanani iminyaka ngathunywa, ingakanani iminyaka ngingakaze ngiye, ngisabheke eThashishi ngingakaye eNiniva. So uNkulunkulu uyasibekezelela, sinike isikhathi. Kodwa mangabe sesenza ama-extremes, naye wenza ama-extremes kithi. Uma sesenza kakhulu, naye wenza kakhulu kuthina. Bazalwane, asiqapheleni. Ake siqaphele, ake siqaphele ukubizwa, ake siqinisekise kunaleli zwi alisabuye engqondweni ukuthi likube lithi yenzani, qinisekisani ukuthi niqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwenu. Khona abakhethwa bengakazalwa njengoJeremiya. Kukhona abakhethwa sebezaliwe, bakhula, babizwa, babekhethiwe kodwa bengabiziwe. Kukhona ababizwa bengakazalwa, khona ababizwa sebekhulile, sebezenzile izinto, baqoqa ubufakazi ukuthi mina nginje. Ukuze nonjalo, uyazi ukuthi ufakazi, bazalwane, akusikho ukuthi usuke uchoma ukuthi njengoba ningibona nje mina nami kungenzeke. Cha, usuke ubabaza umusa kaNkulunkulu empilweni yakho. Hayi ukuthi sisuke umzalwane usuke efundekela ngokuthi yena wayenjani. Cha, wenzela ukuthi nosabhajwe lapho umusa kaNkulunkulu usamile. Ungayeki ukusho ukuthi nami ngangibhajwela uNkulunkulu wangikhulula. Khona omunye umzalwane ofakaze ngokuthi wayethanda utshwala, uthi manje akasafuni nalapha hambe khona, akasafuni ney'ngoma ey'dlalwa amaphuzu utshwala. Amandla kaNkulunkulu, uthando lukaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, isihawu sikaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ubekile ukuthi ngalolu suku wena uzoshumayela ukuthi abantu abayeke ukuphuza utshwala ngobufakazi nje bakho. Sithunyiwe, bazalwane, asingaye eThashishi, asiye eNiniva la sithunywe khona, ngoba uNkulunkulu bahlelele. Uyazi ukuthi lo muntu olokhu umshalazela uthi angifuni ukukhuluma naye, uyaphuza, uyabhema, uyinto yonke. Mhlawumbe ulinde wena nje ukuthi kube umakhelwane, kodwa uyayibona into yokuthi umsindo lapha kwakho uphazamisa thina sonke, kanti uNkulunkulu uthanda ukuthi sihlale ngokuthula. Mhlawumbe ulinde wena nje usho lelo lokuthi uNkulunkulu wethu uthanda ukuthi siphilisane ngokuthula. Umtshela ukuthi uNkulunkulu, yazi ukuthi njengoba uthi wena uyidayisa lobu tshwala ukuze uphile, uNkulunkulu unemali engaphezu kwale okuthengwa ngayo lobu tshwala. Futhi la isuke ithathe khona uNkulunkulu isungaphelezelwa zinyembezi. Ngoba la bethatha khona bezothenga, kuyakhalwa emuva. Khona abadayisa ama-drugs, abantwana bathatha baze bathathe ngisho ukudla, izitsha zasekhaya, bayayidayisa, kuyakhalwa. Kodwa uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu wesineke, uNkulunkulu wothando, uthi wozani, wozunjalo. Ulinde wena. Uma sifuna siqhubeka nale ndaba yaseNiniva, nje uma uzoyifunda yonke imfushane. AbaseNiniva bathi mabezwa kuthiwa kwakuyidolobha
indawo enkulu owawungayihamba 3 days uyinqamule. Kodwa uhambo lukaJona losuku lokuqala lwenza ukuthi abantu indaba egijime phambi kwakhe iziyofika ebukhosini. Baze ayizithi inkosi imemezela ukuzila ukuthi hayibo asiphendukeni. Ake sikhale kuNkulunkulu. Ake sikhale kuNkulunkulu. Mhlawumbe kuleso sigcemo kusona balindela leyo initiative. Balinde ukuthi usho nje. Ukhona umzalwane owayengixoxela ukuthi ngesikhathi seCovid wayevela akhipha ibhikhi ayibeke emnyango. Yena bengaphakathi nomfana wakhe badumise, bashumayele. Mhlawumbe yilokho kulindeleke kuleso sigcemo. Ngokuhamba kwesikhathi abazalwane baqala baphuma, basondela ukuzozwisisa eduzane. Bazoma ngoba kungafanele bangene emzini. Bame baqaqane babe baningi kukhuleke wonke umuntu. Mhlawumbe yilokho kulindelekile. Mhlawumbe wena ininive yakho yilelo. Emhlabeni uyazi ukuthi uNkulunkulu usithumile, asingayeki, asingadikibali. Khona uke wangithinta nje ekhuluma yona le ndaba yokungadikibali umzala wami. Wathunywa uNkulunkulu. Kodwa manje mayemthumile ilanga laphuma. Lashisa umhlakuva ayehlezi phansi kwawo. Uma eshisile umhlakuva kuyo le ndaba kaJona. Akahlehli. Uthi ngiyenkhipha ibhikhi angiyibeke. Ngisho lokho uNkulunkulu athi angikusho. Babusisiwe abanjalo. Babusisiwe abakhuthazelayo nasey'nhluphekweni. Senzela umusa, uNkulunkulu wethu uyaphila. uNkulunkulu ongena nathi esimeni, enkonzweni nangazi noma eyizolo. Noma yakuthanya. Kukhulunywe ngokuthi ukushisa kwelanga akushisi ngokufanayo kithina sonke. Ngoba uNkulunkulu uyabavikela abakhe la esho khona ukuthi ilanga liyokushaya emini nenyanga ebusuku ngoba yena uyoba ngumthunzi wakho. Iyangimangalisa le ndaba bazalwane, ngamangala ngithi uNkulunkulu wethu uyaphila. uNkulunkulu wethu uhlezi nathi. uNkulunkulu wethu uhamba nathi. Bazalwane asingayeki ikhuthazela. Kuzoba nzima okwamanje. Cabanga ukuthi uJona kwase kufanele ayihambe le ndlela yey'nsuku ey'ntathu. Sekuvele kuqaliwe. Kusho ukuthi yena uma ngabe wayengakangeni emkhosini, naye wangena emkhosini ngoba lithi izwi la kuJona kwazila ngisho isilwane. uNkulunkulu khona. Yonke into ayidalile iyaphila. Futhi yonke into iyamlalela uNkulunkulu. Ngisho ingane encelayo kuthiwa ezange incele. Hey, uNkulunkulu uyamangalisa. Abazalwane, yikho ngithi angisazi isihloko. Ingakho ngithi angazi nokuthi ngifunde i-chapter yodwa noma ngikhuluma ngayo yonke i-chapter. Kodwa nje ngizokusho bazalwane namhlanje ukuthi qinisekisa ukubizwa nokukhethwa kwakho. Iya eNinive. Ungabhrentshi ushone eThashishi ngoba uzohlangabezana neyiphepho, ugwinywe nayinhlanzi. Uyazi ukuthi into emnandi ngale ndaba kaJona ukuthi wathi simgwinyile inhlanzi wakhuleka esesiswini senhlanzi. Ngicela ukuyoma la bazalwane. Kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu uyophinda sibuyisele kule ndaba ngoba kuningi esikufundayo. Ikakhulukazi kuvesi 3 kuningi esikufundayo. Mhlawumbe la uhlezi khona ulele. Mhlawumbe ebandleni ukulo ulele ngempela. Uyazi ukuthi kuye kube khona ukunethezeka uma ngabe kungakhuzwa. Uyabona ukuthi uma ngabe ungumfundi usesikoleni kungekho ma-rules agcinwayo. Niyanethezeka kuleso sikole nize ningafundi ngisho ukufunda. Ngokunjalo nasekhaya, ikhaya elingenamthetho
ikhaya yokuthi wenza noma ikanjani, niba bored, nenze noma yini esikhundleni sokwenza into ephilayo. Ngisho ebandleni, ibandla elingavezi ubukhulu nokwesabeka kaNkulunkulu, niba comfortable nilale. Busisiwe ovukayo ekulaleni, azikhumbule ukuthi ungubani. uJesu Kristu inkosi esikhulile yensifuqa sifulele bazalwane. Siyabonga Nkosi izwi lakho ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Siyabonga Baba wethu omngcwele, khuluma ey'nhlizweni zethu. Sinxusile sathi siphe ukukhula kumoya, siphe ukukhula nasekuzweni izwi lakho, siphe ukukhula nasekuqondeni, siphe Nkosi nokuphenduka ukusuka ngaphakathi, usiphe Nkosi nobudlelwane kumoya oyingcwele. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, usuku oluhle bazalwane, amen.